Izolo izingane ziphumile esikoleni zihleli ngaphandle kweflat bezijahwa abantu bokufika izingane zalapho zithi wozala isizolo ngasithethe isingane ngathi zeke nambane eflatini utha ngane yesithayi bekade kuzoshutha iflat abantu bokufika akazi ukuthi-ke kumntantwane ngathi-ke uhlebeka bokuthi uzofela ukuthi kuthiwe futhi noma kuphinde kuphakwe la ibhishi engazethu-ke samsambisaya kuthiwe kuzothelwa ngazi-something kodwa ekuleli enganzenasembi bazobanika wona bazothela something yebo wona ukhiphe university empumeni. Sanibonani bazalwane, ngiyaxolisa ukubhala ebusuku kanje. Nami le message ifika manje. Uthi sisithoba ucela ngidlulise ukuthi omunye ohlala la eflatini ekuseni oye emsebenzini ubegibela istaff emsebenzini. Uma egibelile etekisini uzwile-ke bekhuluma kuthiwa iy'ngane bazozenzela ama-sandwich, ngazi noma ama-sandwich noma ama-semishini bay'nike iy'ngane zala ukuze zidle zife. So bathi bayacela bazalwane ukuthi iy'ngane ziqale zingakuthathi ukudla okuqhamuka ngaphandle. Nasesikoleni umuntu okunikwa umngani wakhe ukudla engakuthathi ngoba ngathi bafuna ukuyiphindiselela ey'nganeni zethu. Siyacela bazalwane, siyacela kakhulu, siyacela sivikele iy'ngane zethu.